Isililo kumlimo osola ngokubulala abesifazane abaphakela izingulube. Nginibingelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili eRadio Inkezi. Lami igama ngimveze uNtuthu Khumalo. Bathila sibona amagomede. Ngale ukuthi uma mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ukhaleme ebhokisini labasola umlimi waseLimpopo ovele ngoLwesihlanu enkantolo lesifunda ePolokwane, osola ngokubulala abesifazane ababili abamnyama, wathatha izidumbu zabo waziphakela izingulube. uZacharia Oliver wabosha eDunlop eDawethe eWilliam Mosoro ngo-Agasti ngamacala okubulala uMaria Makgato noKudzayi Ndlovu. U-Oliver ubevele enkantolo ezofaka isicelo sebheyili. Asola nabo uDawethe Mosoro balaxaza izicelo zabo. Kulandela kwesicelo sakhe kuhlehliselwa uFebruary 18 ngonyaka ozayo. Ukuhlehliswa kwesicelo sakhe kuthiwa kwenziwe ngenxa yokuthi ubengekho ummeli wakhe ebengamfakela lesi sicelo. Nganzakwethu izona ezihamba phambili ezithinta udaba olufana nalolo. Mhlawumbe ngakuthina kwakho ukuphawula ngalolu daba, mhlawumbe lemlisa akayithola ibhayili noma akabhadlele ejele-ke. Kuthina kwakuphawula sihlale comment section ke ngizwe lwakho vo ngalolu daba. From la sibonwe ngazakwethu sengiphuma njena kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi ezinye izindaba ezilandelayo ku-video elandelayo. Kwakho ukusubscribe niliphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.